emagameni amathathu elikayise, elendodana kanye nelikamoya ongcwele. Baba, kanti ngubani ekumele ahlale okholweni uma izono zabazali ziwele ebantwaneni ethi yazisa uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande emhlabeni, kepha kwathuba-ke lelo lokuphila lisiphunyuke ezandleni? Hayi, aningizwa. Emagameni amathathu elikayise, elendodana kanye nelikamoya ongcwele. Kanti ngubani ekumele ahlale okholweni uma izono zabazali ziwele ebantwaneni ethi yazisa uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande emhlabeni, kepha kwathuba-ke lelo lokuphila lisiphunyuke ezandleni? Shiya-ke encwadi engcwele yona ebambela iphixiphixa lishaya emuva naphambili kunamhlanje izinto ziyajika bheka uNkulunkulu usenomuntu omusha. Yena lo Thixo bekhona endulo bemshisela impepho emsamo, kepha namhlanje uphenduka ize nje lesithixo. Besingahlala kanjani-ke singabulalani saqhathwa ngenhloso ekuqaleni komuntu ezosukela intulo ethi ukuba igijima ngingaba sifi? Owayedala ukufa wayenenhloso, ungakuthumela kanjani kodwa ukuphila ngephimbo lesilwane esifilaphayo? Siphila impilo ey'ngwanekwane webakithi, ungathini sithi hlezi nje kanti mhlawumbe kuwukuthi impilo leyo umfanekiso mqondo uboqaphela ungaqala ihlongo ngenkolo kuphuma ilanga ngezingathekiso yilowo nalowo uphefumula akholwa yikho kholo. Kanti ithini imfihlo yabo? Bhekanini abafayo ababuyi, izigigaba ezalotshwe encwadini kwathiwa ziy'nkomba zokusongwa komhlaba okuningi kwakho sesikubonile. Inkomba ukuthi sesiphila kogoqiwe, izoni nazazisajezi iy'tshele ngunempeza ezifubeni zabo. Usana lona bathi luyisibusiso, kepha futhi bathi uphila phansi kwezinkanyezi uyisoni. Somnganise sikholwe kuphi kanti? Angithi wena uNkulunkulu wakhokho nokhulukhulwana owayekhona ekuqaleni usekhona namanje kuze kube naphakade sibe ngumfanekiso wakhe, kepha kwathina kasifani. Umzekelo ngomSamariya nomJuda, kepha emhlabeni sizinhlanga ezahlukene. Inkombankombane ezindlini zakhe zokumkhonza amabandla angangamaqembu kanobhutshuzwayo kusindo hlezi ethi akakholwa, kepha naye angaqhuzuka endleleni ubiza inkosi yakhe bathi jabula ujule uma uthola ithuba impilo imfishane bezikhohlisa. Ngoba ndlela leyo yentokozo noma yokuzijabulisa iyabaleka emathunzini ezono. Ayehlukile-ke nalesithelo kwathiwa kahliwayo, kepha kwathiwa masizalanisane. Impica abadalisa emhlabeni, kukhona abalinda usuku lwakhe lokubuya emazulwini, babodwa babona imqhele yize beyohlangana eGalile. Kwabanye usebuyile uphila kubo ngaphakathi, kade ahazulwa ngenxa yabo wafela izono zabo, kodwa mhlaba efayo kuthi izono zabo ziyohlanza zibe mhlophe qhwa. Umbuzo wami munye vo, kanti yena ubefelani? Inkulu indaba isokholweni. Wothi indaba ezitha ngoba ngisale ebukhosini bayede ninabe silo sengicela ukwehlela ngezansi. Imbongi yasebukhosini, isihloko senkondlo, ukholo.